Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye kanti bike bakithi ke iqhamuka laphaya ePietermaritzburg eMaqoqo. Ngithanda ke ukuthi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya namukelekile ningene nihlale phansi bakithi, akekho umuntu ongamukelekile njengoba ngihlezi ngisho njengenjwalo bakithi, nanokuthi ngihlezi futhi ngisho ngithi ngisuke nginethemba bakithi uma ngabe kukhona into esithe sakhuluma ngayo ukuthi kusuke kukhona lowo muntu bakithi ozofike ebesiba usizo empilweni yakhe. Ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa kulabo abaqalayo ukubona leli page lethu, bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe bakithi, baphinde futhi ba-like nithende on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha ukuze nawe phela uzokwazi ukuthi besisheshe ifinyelela kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi ngithe udaba esisuke sizolithinta namhlanje, akeke sizothinta lolu daba lolu noma ngilibeke ngendlela yokuthi kwesinye isikhathi engazi ukuthi ungangasheshe uthi ekhaya noma ngibeke ngendlela ukuthi emndenini, ngoba ikakhulukazi lento yenzeka emndenini bakithi la sike siyibuke khona kakhulu. Uthola ukuthi sekukhona ukuthwebuleka kwedlozi ekhaya, ngoba into esike size siphike leyo into eyenzekayo. Kodwa namhlanje futhi ngizofuna nokumqwashisa ukuthi yebo kuyenzeka lo uthola ukuthi ekhaya sekugangwe ngabantu abadala, ekhaya sekugangwe ngedlozi, izinto zabheduka, kodwa futhi singakhohlwa ukuthi kwesinye isikhathi nathi sizinuke amakhwapha, okusho ukuthi kwesinye isikhathi kuyokusiza ukuthi ungasheshi uthi ekhaya kugangwe ngabantu abadala noma kuthwetshulwe umsamo. Kodwa futhi singezophika, ngiyagcizelela ukuthi yinto eyenzakalayo leyo. Kwesinye isikhathi ke ngesike sibone ekhaya emakhaya ukuthi kwesinye isikhathi emndenini eminingi uthola izinto sezibheduka zibheka phezulu ngenhloso yokuthi vele khona ukuganga okusuke kukhona ngaleso sikhathi. Ithola ukuthi sekugangwe ngedlozi, uthola ukuthi ekhaya kunenkinga, make kwahlatshwa ekhaya kwachithwa igazi, kuvisane kwesinye isikhathi kuphuma isidumbu, kukhomba ukuthi kugangwe ngomsamo. Kubonakala izinto zingalungi phakathi kwekhaya, zibheduka, kubonakala izingxabano zanda zibaningi, kubonakala mangabe uthola ukuthi kwesinye isikhathi kwenza umsebenzi lekhaya kodwa izimpendulo azibuyi zabantu abadala ukuthi cha phela kuba khona izimpendulo, kuba khona izinto enizozibona ekhaya mangabe kukhona umcimbi owenziwa. Uthola ukuthi azibuyi izimpendulo ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi nibokushisa impepho nithi nyabamemeza abantu abadala bese beyaflathela babhekele, banganibheki nokunibheka, bangasondeli nokusondela, ngesizathu sokuthi kusuke kukhona ukuganga okusuke kwenziwe phakathi kwekhaya. Uthola ukuthi ekhaya kwenziwe izinkinga, kulimala ingane, abantu bawa nemoto, ungabusazi ziningi izinto ezenzakalayo ekhaya uma ngabe kugangwe ngedlozi noma kuthwetshule umsamo noma kugangwe ngabantu abadala, ngoba ngaleso sikhathi isisekelo senu isona esisuke sinenkinga. Labantu ekufunakala ngabe ibone kusuka kufanele banibhekile, banenzela izinto, banivikela futhi ezintweni abaningi, basuke bengasakwazi ukuthi banisize kulezo zinto, basuke bengasakwazi ukuvika izinto ekhaya. Manje yonke into isuke isiyekeleleka. Yebo izinto ezenzakalayo lapho, bese uthola ukuthi kodwa kwesinye isikhathi khona emndenini uthi mawubheka khona futhi uthi mhlambe ngenza umzekeliso, uthi mhlambe umndeni omkhulu mhlambe kwelinye ikhaya umndeni owodwa, kodwa izinto kwesinye isikhathi zibahambela kahle. Ngithi yabona yilapho ke la kwesinye isikhathi kusuke sekuphuma khona amagama ukuthi cha thina izinto azisilungeli nje ingoba laba yabangaphesheya mhlambe baganga ngomsamo. Ngithi yabo mhlambe ngempela basuke begange ngawo, kanti mhlambe ngempela futhi basuke bengaganganga ngawo. Ngizoniqwashisa lapho ukuthi kunezinto eziningi kwesinye isikhathi sike siziphimise ngomlomo wethu, othola ukuthi zizona, kanti kwesinye isikhathi uthola ukuthi akuzona njengoba sizisho noma ngendlela yokucabanga kwethu, kodwa manje sisuke sishiso kwesinye isikhathi zinhliziyo noma nobuhlungu obuthize ngenxa futhi kwesinye isikhathi yokunganaki kwethu. Kukephi-ke la ngifuna ukuya khona bakithi? Ngifuna ukuye kutheni-ke kwesinye isikhathi zithi izinto ziyazibheda izinto ekhaya bakithi, kodwa zithi masibheda izinto bese kuba khona abantu esizobasola ngokonakala kwethu, bese singazinuki thina amakhwapha kuqala.
Ngizoqala nje ngikhulume indaba le yedlozi bakithi ukuthi kubaluleke kangakanani ukwenzela abantu abadala izinto ekhaya. Makhona izinto ezivelile, makhona izibonakaliso ezivelile ekhaya. Ukwenzela abantu abadala izinto kubaluleke ngendlela eyisimanga. Khona umuntu okuthole ukuthi ekhaya uyahlaba, uthole ukuthi ekhaya umisa izibani, ukhanyisa amalathi, wenza zonke izinto. Kuthi ngelinye ilanga lo wamuntu izinto mase zimkhanyela sezimlungela bese kube ngazi ukuthi yena mhlambe untshontshe idlozi noma khona indlela yena enza ngayo ukuthi yena izinto zimlungele. Kanti cha, kwesinye isikhathi zithi nina sezimbhedela izinto ningazinuka amakhwapha, ngoba kwesinye isikhathi khona abantu abenza izinto bathi bethinta izinto zabantu abadala bese sibabuka singabanaki sithi ayi uthanda ukuhlaba njalo, awuwahlala lezi izinto emsamo mase zimlungela izinto bese futhi simbeka amagama. Ngithi yabona ngoba naku thina mhlambe kwesinye isikhathi kusuke kungasahambi kahle kuthina ngenxa yokunganaki kwethu. Lento yokunaka abantu abadala bakithi ibaluleke ngendlela eyisimanga. Kuhle ukunaka idlozi lakho, kuhle ukunaka abantu bakini. Awukwazi ukuthi wena ungahlala udla zonke izinsuku wena ulaludlile, kodwa uhluleka nje ngisho ukuthi isemva kwa 6 months ongenani ke noma isemva kwa 5 months noma 8 months ukuthi wena ukhanyisa ibani ekhaya ube ukudla emsamo wenzela abantu bakini. Khona omunye kwesinye isikhathi ozothola ukuthi okay uzokwakha umuzi noma mhlambe umntwana mhlambe kwalelo khaya ukufunakala ukuthi kufaka abantu abadala ekhaya, bafaka abantu abadala ekhaya. Kodwa mase bafaka abantu abadala bazi ukuthi suke sekuphelile ngokuthi mina ngafaka abantu abadala ekhaya sekuphelile, kuphela 4 years awukazi ushone emsamo ukhanyisa ikhandlela ubeke ukudla kwesinto emsamo. Awukaze wena ushone emsamo ugwaye utshwala ubekwe emsamo. Ayikho into ebaluleke njenganaleyo. Akusho ukuthi kwesinye isikhathi njalo mangabe kumele ukhanyisa izibani, makufuna upha abantu abadala futhi izithebe sekuzomela kuchithwe igazi, mhlambe sekuyaphoqa ukuthi ngaso sonke isikhathi ufuna ube khona imbuzi, ufuna ube khona inkukhu noma ungumginqi inkomo. Cha, kayitshwala ubeke emsamo ubeke ukudla kwesintu ukhanyisela abantu abadala izibani. Futhi akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona okuhlobenzele kona wena sekufuna uhlale uba nezicelo ukwenza ngoba nakukhona ukufisa bakwenzele kona. Akusebenzi futhi kanjalo. Ngelinye ilanga oke wenze nje ngenxa yokuthi uyakhumbula ukuthi wena ulaludlile, nako ngelinye ilanga bafisa ukuthi kube khona into ezoqhamuka kuwena ezoba ukudla, ezoba kubakhanyisela ibani, ozofika wena ubaphe yona. Bona bakwazi ukufunda inhliziyo yakho, bakwazi ukufunda ingqondo yakho. Abantu abadala bazi izinto wena ozifisayo, bazi ikusasa lakho wena ungalazi. Icabanga ukuthi kuyazwakala mangabe ngibeka ngalendlela lezo zinto kwesinye isikhathi ozifisayo noma ngathiwa ufika ngemsamo wazikhuluma kubona, kodwa wena ngokwenza kahle kwakho ikona okwenza ukuthi bakithi izinto zakho zigcine seziya phambili. Zithi mase ziya phambili izinto zakho kwesinye isikhathi ke bese kuqhamuka amanye amagama. Angithi yabona ngizama nokuqwashisa kwesinye isikhathi labantu okuthola ukuthi bayadembesela isikhathi esiningi izinto abazenzi, ufuna ukwenza izinto wena ngoba nakusekukhona le eshayika khona bese kuma enza izinto esetataza eselindele ukuthi mangenza into manje ayisho ukuthi sezothi qhuma manje kulunge manje. Wena kunesikhathi eside osinikiwe. Idlozi belikunikeza ingalende lokuthi ungakwazi ukuthi wenze kahle izinto kwangazi ukuthi zingcono kuwena wangenza kahle. Mase bheda sekukhona iminwe ozoyikhomba kwabanye noma ungasayikhombanga iminwe, kodwa kwesinye isikhathi usuzokwenza izinto usutatazela usuqhamazela usulindele futhi izimpendulo manje, usulindele ukuthi kulunge manje. Kade bekunengalende bekunika isikhathi eside. Angithi yabona lapho kusuke sekukubona kusuke kusedlozini lakho noma kubantu abakuphethe ukuthi ke manje ke wena lokho sokufuna manje usufuna izinto zilunge, sekukubona ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani. Njengoba nawe kanti unesakhe isikhathi osithathile uma ubacabanga noma kuma ubakhumbula. Angithi ngiyabona ke manje ukuthi kuhlungu kanjani ngoba manje usuke ususendendeni yesandla hlabo ngempela ke manje usuzolindela ukuthi bayakulungisela kuyalunga noma sekonakele nomphela akusalungile. Kwesinye isikhathi ake sithi masenza izinto noma ngibe ngendlela ukuthi kwesinye isikhathi ake sibanaka abantu abangasekho bakithi, ake sinaka imisamo yethu, ake sinaka amadlozi asembethe, singanaki izinto ngoba naku sekubheda.
asingasheshi futhi ngesinye isikhathi sithi abantu noma sithi emndenini usibanibani noma sithi ubani kwesinye isikhathi hayi usibanibani uthwele bheka unyawo lakho ukuthi lowo muntu ubehamba kanjani ubenaka labantu wena kwesinye isikhathi wena okade ungabanaki basebenza kahle kuyena masebenza kahle kuyena sekungathi wena manje angithi yabona wena mhlawumbe idlozi alisakuthandi kanti cha kwesinye isikhathi futhi kweminye imizi njengoba ngeke ngisho ukuthola ukuthi ngizokwenza umzekeliso futhi ocishe ufana nalo engike ngakwenza ukuthi mhlambe sumndeni omkhulu makhulu amakhaya kulo wamuzi kuba khona umuzi owodwa kwesinye isikhathi noma kube khona imizi emibili othola ukuthi iyazenza izinto sekuyaziwa nje lapha ukuthi bayazenza izinto kuzoba khona ozothola ukuthi cha baziziba izinto abazinaki abazenzi mase zikhanya lapha izinto bakithi bese ziyaqala inkulumo bakithi asesigwemeni kwesinye isikhathi izinto ezifana nalezo ake sizinukeni thina makhwapha sizame ukuhamba ngendlela okuyona yona sizama ukwenza kahle ukuze ngelinye ilanga singezobona ngazi ukuthi khona abathandwa kakhulu idlozi noma kwesinye isikhathi thina idlozi lesiplatheni ukhumbule ukuthi abantu abadala bahlala la kungekho khona umsindo abantu abadala bahlala la nabo bezophakelwa khona bahlala la bezolethelwa khona izibani ngeke behleli nawe la wena ungabenzeli lutho makhona abahlaba njalo makhona abakhanyisa izibani lapha ekhaya kukhona abavele bagawutshwa ngekona lutho abantu abadala bazohlezi bembondelana lapho ngoba kwenziwa izinto bayakhunjulwa babe necelo ababe necelo zizwakala icelo zabo ngoba khona izinto ezenziwa bayakhunjulwa abantu abadala. Ngiphinde ngicacise futhi kuyenzeka uthola ukuthi uzothi ekhaya khona uthwebula idlozi kanti ngempela idlozi ekhathwethuliwe khona ogangangalo bavala imilomo abantu abadala abakhulumi kuthi noma besondela kunina ababinazi inkulumo bavala imilomo bathulisiwe ngubona mhlawumbe kwesinye isikhathi kufuneka babheka abanye abantu kodwa futhi kuyenzeka kwesinye isikhathi uzitshele kanjalo umuzi umuntu esho ukuthi mina ekhaya kwagangwa ngedlozi kodwa manje izabonde nanalento enza ukuthi namhlanje ngithi angizokhuluma ngalesi sihloko ingoba khona into ethe ayikibe njalo angithi yabona ngenxa yokuthi khona umuntu okade ekhaya mina kugangwe ngedlozi ukuthwetshula umsamo izinto zesazilungi mina ngeso kamoya mengithi ngiyibheka indaba hayi cha alikho idlozi ethwetshuliwe akukho ugango khona angithi yabona inkingi kuwena awenzanga kahle laseliflathela idlozi labheka abantu akade benza kahle angithi yabona lento ukuthi ibhlungu kanjani awenzanga kahle phambi kwedlozi lakho phambi kwabantu bakini abangasekho wahluleka ukuthi mabekunikeza u5 bakithi bese uthatha u10 cent noma uthatha u50 cent ubakhumbule nabo uhluleke ukwenza njalo base bekhetha ukuphuca wonke lo u5 babona ukuthi sizoqhubeka kanjani thina simnikeze u50 benihluleka ukusikhumbula ngo5 bese bebheka omunye umuntu abazombheka uzokwazi ukusenzela kahle akuthi abona ozokwazi ukusikhumbula manje bese bebheka lapha sebebheka lo wamuntu sengazi ukuthi khona umlingo lo wamuntu owenza ngayo kanti cha izinto noma unyawo ahamba ngalo phambi kwabantu abadala angazi noma uyazwakala lento engizama ukubeka bakithi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu ibhekisisa zinuka amakhwapha kumande kuba nesiqiniseko sokuthi khona into ngempela eyenziwe ekhaya ungathi khona ekubeni ngandayikho angazi noma kuyazwakala bakithi ngicabanga ukuthi kuzwakele namhlanje yebo idlozi bathwebula bakithi angeke siphike kodwa futhi asibe sibheke sinuke thina amakhwapha sibheke indlela esihamba ngayo sibheke thina ukwenza kwethu ngoba kwelinye isikhathi abantu abadala basiflathela izinto zingasihambeli kahle ngesizathu sokuthi nathi asenzanga kahle noma nathi asenzi kahle bese kuma sifuna ukwenza ngezinto ngoba nakusephuthuma sekungezosheshe kulunge manje ngicela ukuthi namhlanje bese ngivala lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo